injani yabo ingane ezikhula igazi ku2015 lo muntu washuthwe enqunu mina loyo yabona intombazana niyazi kwakuyimina orongi yikho ngayivezanga yona yayazi yenzani yabona then ngifuna ukubonga nje kwi-South Africa yonke nomhlaba ndingafonela na-overseas ngiyamazi uma ikhala ngiyamazi ukusho ekhala ngiyazazi ingane yami ikhala ngiyabazi ekhaya be-embarrassed yo but ngizobonga nje bafethu ukubonga akukona ukubonga anobona umuntu wonile mebonga ngiyabonga ngiyazi umbuzo ubuthi angikhulume ngizothi before ngikhuluma ake ngibonge eqala ya ngiyazazi zakithi zima lami lelikhanda elikhulu belibamba ngo lalela belibamba ngo ngiyabonga bafethu ngiyabonga yes do ngingekho eredweni okhozini ngiyabonga manje ngiyabonga manje nami nani abantu bami nani nezingane zenu zonke mina ngifoli kubantu aba-perfect nabanjani yes no one is futhi angizomotivate no one is perfect njengoba nobamba ifonesha hayi ba-perfect abantu mina nje bafethu hayi angikhulumile nalonga le mina nje bafethu ngiyabonga manje nami bafethu kubheda nami bafethu ngumuntu njengami ngiyazazi nani ngiyabonga I'm impressed with this. Just you are making me emotional the way obonga ngayo about something that is so sad. Do you know ukuthi uma ngabe sekubheda sengitrend nangabe begxothe endlini ekhaya bantu bonke ngayimabhida ngiyogxotisa yes ngangina 6 days ngihlele efletini ilupa lesikuyona it's 30 seconds from where you used to live. Yes la flat ngiyakhumbula ngobuhlungu ka ukuthi i-team yami yonke yalethisiwe ukuthi ifake igethini kanje angina 5 days ngisaba ukuphumela emnyango ungaphumela emnyango ngoba kwakutrenda yonke bangifuna ngishaya enginoke ngishayile kwakuyimina ungasho umfundisi ukuthi that was the lowest point in your life when you say it was the lowest point in your life or ukhona obuhlungu okudlula this period angazi mfethu imvelo uNkulunkulu wayazi why sinabantu ababulala ba-rape abangaphandle banjani abantu angazi kodwa nje into yangehlela yeah sengisho anginama-answer onke yabona angazi kodwa ngaluza yonke into oh my God I lost it cabanga nje uma wami uthini ingane zakho uthini khona abantu besebehlekwa ezikoleni bethi usho lo washuthwe enqunu enjani then nginabantu mfethu eNingizimu Afrika ababilo bengicula sekubheda good ngisehlazweni sekubheda so lo mbuzo ubuza ngizowuphendula amasibuya but nje mangiqala ukuphumela emnyango kwakula elupa nansi imondo uyibona la i-village market yes ake manje ngishuthwe emandeni maphepha ngishaya yonke village market awuthi uyiveza nje kancane village market ikhona lapha phezulu ngaphesheya yeah ingane mangiqala-ke sengixolisile emabhida umbuzo uzoxolisana emabhida angixothe kubafundisi bonke ukuthi ngingathi kuthiwa ngiyababona abafundisi kanti kwakuyimina ngoba igundane elilodwa lezo-cheese wonke amagundane aplay one mice each cheese and the whole mice are playing kwakuyimina loya ngangafakwanga lezo zamanje kube ngathi kwakuyimina ezami ezakithi ezakithi so abafundisi not abafundisi phela and different friends no ngijobani bakhona kungaba oshembe ngaba bama nami abantu kodwa namahindu noma bama abantu do ngangaboni ngoba ngangingena but uyayifila into la bama
ngaxoshwa okhozini ngalo sikhathi Yeah. mhla ngixoshwa okhozini ngafa You died inside. angithi ngashuthwa ngithatha okhozini Yes. ngiyakhumbula ngincenga ukuthi ngicela ngangixoshe Yes. angaze ngifike late kwathiwa isingisa ngisazi but leli gama ngilikhohlwa ukuthi ngazi ufake You've put the SABC in a compromised environment in a compromising position. lelo gama nje compromise Manje lisaringa emqondweni mhlasane ka-SABC kuthiwa ngikhulume nabantu ngafa mina ngibulawa intombazane yangishutha nqunu mfundisi cela uphinde wabulawa yini yakubulala mina ngibulawanga intombazane yangishutha nqunu yes ibile ngeza lo ngafa mhla sekudlulile sengisemithingini yes sekuthiwa okhozini engiphinde ngikhulume nabantu oh my god ngafa ayidala ngafa ukuba ngangazile mhlawumbe ngangenza iself naye ngangengenza ngafa ngoba ngadala ukukhuluma nomuntu nje kuphela kodwa ke into engayenza ungakhohlwa yenziwe yimina ekubeni isidomu lekhanda likhona ukukhela esibala yabo namanje ngiphila impilo yokuxolisa kubantu yabo ngafa ngixoshwa okhosini ngafa kodwa-ke lento esizoyixoxa nabantu bonke ngizofisa abafethu masibuya wonke umuntu onenkinga kwakhe ushayekile the clock is against you rejected ejected isolated desolated cela ukhulume nomuntu nje wonke umuntu othe lahlekile ithemba ya lahlekile linjani ngizoxoxa nabakaZondo chapter 1 verse 1 qhubeka mfundisi qhubeka angeke ngiqhubeke ungihlohle ngizokhuluma nani bafethu ngiyabonga manje support you gave to me ngayibulali ngenze lutho manje ingane zami seyihlekwe esikoleni ngathi nje ngafaka ingane zami seyihlekwa yeah manje mangezi igceke ekhaya ngifiqile ekhaya yes ngezigceke yes ngekhokha into engayenze wrong yes igceke le Antoni yeah uyalungisa kuhle smart akimfisela umuntu ehlole intangehle yehle into isadlula ke nje usuklina kini wenzani ebhedani siyabuya abafethu wonke umuntu nginombuzo la before sivala ukuthi mawuyicabanga yonke lento manje ufisa ngathi ngabe kwenzakalani ukhona into embi oyifisela lo muntu owenza lento iphela mfethu soxoxa into eyisimanga la njengoba sila kwesivini ufuna ungishuthe police station ngoba sasila yes belethe intombazana nayo ikhala ithi ungangenzi lutho ubuhlungu angabuzi uyipolela singaxolela akulula ukuxolela umuntu akulula sasila police station yeah yayila ubushuthi yes yayila kunzima ukuxolela umuntu mawungayibona namhlanje ngathi sengabe ukuthi kusiphi siphi yeah mhlawumbe ingane zami bayishoda ngazizela yonke nangisiphiwe because that's who you are angifundile yeah angifundile phela mina kuba ngisigebengu ngabe ngiqola abantu izimali yes abantu banethemba kumina yes angifundile abantu bakususa kubantu yes hayi wangithinta mfundisi wangithinta mfundisi yabonga